Ubingelele mbukele ekhaya ngikwamukele futhi ohlelweni lethu SK Media Production. Cela umusha le channel uklik subscribe button kanye nebell ukuthi masiposta amavideo amasha YouTube ezokwazi ukutshela ngesikhathi. Kwesikuphathele zona ke namhlanje mbukele sikuphathele isilaphana uBobo umfana wepiki usephumela obala mayelana nempahla yakhe eyathathwa uKHUZANI. Uzokhumbula ke mbukele ukuthi laphana ngonyaka odlule laphana uKHUZANI uthe studio laphana erecord album yakhe leyo ugcina inhloko nesiqanti wase wafaka ivideo laphana usethe ngene studio wathola okuyisimehlana laphana okuthena ke uthi ke kule video weza ukuthi khona umculo bekade ekhona kodwa akakaze lidalule igama lalo wase wabalula ke mbukele ukuthi laphana uma ukuthi ke khona lahlekelwe isimehlana unenhliziyo enhle futhi akanankinga ngeze ezosilanda kuyena. Kanti ke namhlanje mbukele sifuka neze ukuthi laphana uBobo umfana wepiki ugcina ephumela obala ke ngalolu daba wacela lapha uKHUZANI cha bakuthi simehlane sasale estudio sasale kuye futhi ucela lapha uKHUZANI ukuthi emtholisele ngoba ubenohlelo laphana lokukhipha ingoma ezodla umhlanganiso manje lensizwa ithe njengoba kuyi lockdown nje ayikwazi ukukhipha ingoma engathintile kancane. Ivideo ke mbukele yalolu daba sokufakela yona nje ngokulandela manje. Ithola estudio yawa ngengikwazi ukucula mina estudio ngathintile ngeke ngikwazi. Uyabona ukuthi lockdown manje kuvaliwe yonke indawo kanti wayithathwa ibeka phi le nto yami angisizeke akwena imthinda eyinduna nimtshele nje ukuthi ngiyayifuna le nto lami ngeke ngikwazi mina ukungena estudio ungaculi ngingenayo le nto leyana ngathintile funa ngithinta istifu kancane nje akangisize nje kuwe singaze sixabane singaze siye ekudeni asize nje lethe le nto yami leyana ngomile mina ha. Sesiliphetha ke mbukele udaba eselamhlanje siliphetha ngokuthi laphana uMgube ulichithile insolo zokuthi laphana igcikama esalikhulelisa indodakazi yakhe. Lokhu ke mbukele kwenzeke emva kokuba Mgube ehambile lapha wayobhala kwi Facebook page la yama SAP wathi laphana abantu abangalikhola igcikama lensizwa ke ithe isisu lesi segcikama elisha sikhulu nje sigcwele amanga futhi lensizwa iphinde yathi ngoDisemba izobuya with or without corona izomtalapha futhi laphana igcikama elisha ithe ifuna nje anye imbazo ngengoma nje kuphela. Ngizocela ke mbukeli wami ushivo lakho ngalolu daba laphana ku comment section sengehlela ngezansi ingane zakhe sophinde sibonane futhi nakwenye ivideo elandelayo. Siyabonga.